Siyabingelela kwi-podcast affirmation. Sibingela abalaleli bethu nama-followers ethu ku-TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Sithi nje sibingela wonke umuntu right now ozohlala nathi ku-round table. Siblesswe uZamambo noPapa G, quick and fast. Yes. Okay, no, it's fine. Angifuni nje ukuthi ngilokho ngilibazisa bengicela nje Zamambo introduce yourself ukuthi who is Zamambo, kuthiwa itshitshi le-country, abanye bathi induna. Ngifuna nje uchazele abalaleli ukuthi who is Zamambo. Excuse me. Ngiyabingelela kakhulu kubabukeli, igama lami nguZamambo, itshitshi le-country ngwakamkhize. Yebo ngiyinduna ye-team inkanyezi yokusa, kodwa sengiphenduke induna umhlaba wonke ngoba nginama-tshitshi all over. So yes, induna yentombi. You know what? Ngizobuyela kule shoyo. Ngicela nje ukuthi qale si-introduce sonke. Over to you, Papa G. Siyabingelela kakhulu, asikhathazeki ngalutho, konke kuhle ngathi. Papa G the Great, ngwakamaphumulo, eMthandeni, ngwakaGumede Sibongo. Bangibiza uNkosikhona Lindani igama lami, IT. Oqwabi. Mntakahawukile. Yes. Hawu siyabonga. Mama Mfundisi. Ngiyabingelela abalaleli nabasibuka live. Ngu-Amanda ngwakaSithole. Nami ngibusisekile kakhulu namhlanje. Sihleli nentombi emsulwa. So yebo, into eyimpela kancane, siyami into eyimpela kancane. Umuntu wekhanda. Sihleli ne-icon. Yes. So nathi umuntu ubusiseke kakhulu, sibuseka kakhulu, siyabonga. Ngiyabonga mama. Zamambo. Kune-event laphayana eShisi Quarter eChristfontein. Ekhuluma ngamatshitshi, ekhuluma ngamaqhashaza. Ize ngagcina nami sengiyo investigator ngokuthi even itshitshi ke kwenzakalani ekuthiwa tshitshi yonke le ngoba it's not new to us lento, but kusho ukuthi ibingekho emehlweni ethu. Sesibona ubuhle bayo manje ngoba wena usuyilethe emehlweni ethu, nokuthi manje sibone ukuthi nathi siphusha kanjani, siqhubezele ukuthi ivision yakho with Papa G iqhubeke. Ngiyezwa futhi kuthiwa iziko lakho ilona lidla ubhethu. Awusitshele ngeziko lakho Zamambo. Iziko lami inkanyezi yokusa esemlazi kaVi, ngaphansi kwanomehlo Mama uMashezi kanye noMama Mshozi, Mama Manzama noMama Smith. SikwaVi sinama branch ahlukahlukene kodwa ikhaya elikhulu lisemlazi kaVi. Yes. Kunomama Mshozi, uMama Mshezi, Mama Manzama, uMama Manzama. Kusho ibona omama bafukamele leli ziko elinconywa kanje ngoba phela kusho ukuthi nawe uphuma ezandleni zabo. Uphuma ezandleni zabo Nkosi yami. Asibabonge omama. Nkosi yami, omama bamaphini. Omama ngoba you know yeah, omama bamaphinifa, you know the iphinifa ngithi liyangena nalo lana kulezi zinto zamatshitshi ngobani. I think oMama Mshozi noMama Mzama noMama Mshezi khona naye noMama Mshezi uma sebekhathele sebejulukile bebhizi bebheka imbali ukuthi yonke into right, yiwona amaphinifa futhi lawa abuye enje njani asulunthulu njani. So uyayibona isignificance yephinifa ukuthi iyangena la ematshitshini. Papa G, Madam. ivision engaka neyisusapi futhi lento I think it's even bigger than you ninonke, bigger than umhlaba wonke. Awuchaze Papa G. Mama Mfundisi ngoba uyakhola uMama Mfundisi, uyazi ukuthi kune scripture sithi where there is no vision people perish. Yes. La ngekho khona umbono abantu bayabhuka. Ku difficult identify into without a vision. Yeah. Every time if uthola identity yento awukwazi ukuthola identity without a vision. Ngoba iningi labantu abaningi bayenzeka bebe nombono ukuthi direction bengenayo. Because there is no vision without direction. Yes. Kuyenzeka futhi ube nephupho kodwa ungabi naye umuntu ozo interpret iphupho lakho. Yabo. Zamambo waphupha
washo ukuthi ukuphupha kwakhe kuyamdinga umuntu ozonjani ozo-identify iphupho lakhe noma ozo-narrate iphupho lakhe. Yo, Nkosi yami. that's Joseph profound. uma eboshiwe esejele Akhona mfundisi. walandwa uJoseph ejele kade eboshiwe. Yes, Kwathiwa yes. inkinga nangu Faro unenkinga. Kodwa manje bonke abantu abakhona eGibhithe bayahluleka uinterpret iphupho likaFaro. Mfundisi. Kwathiwa noma ngabe kuthiwa unjani noma ngabe kuthiwa uboshiwe wenze njani but akalandwa uJoseph ezochaza iphupho lenkosi. Nami ngiyasho ukuthi uNkulunkulu ungibekile njengomuntu ozochaza iphupho likaZamambo ngoba ngenzeka uZamambo ephuphe kodwa engabe bikho umuntu ozokwazi ukuthi ebe neclarity yephupho lakhe ngoba ivision yakhe mina ngiunderstande ukwazi kwadlula yena Yo, ngoba ngalesikhathi enephupha bephupha into yaseholo ngase ngithi mina ngaze ngayenza into yaseholo awuhlangene nento ezincane. imicimbi sengisebenze kuyona siqashwa kuyona ngiyimarketha ngaze ngamarketha umcimbi waseholo ngoba ihholo mina ngenza iposter ngimemezele ngithi abeze abakhulu bezehholo bevele begcwala abazali bami ngagcwala ihholo yabo isho ukuthi ihholo into Yes, engahlangana yes. ngathi mina iphupho lakho likhulu kakhulu mina ngizoli-interpreta ke iphupho lakho. Yeah. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngeke singakusho lokho ukuthi bengelula noma abantu baqale bayihla kancane nje bayitshela into engekho so bayitshela ukuthi mhlambe yitiyana into encane. So washo ukuthi uNkulunkulu ngalesikhathi ke sihamba alikwazi ukuthi iphupho lingaveli ngoba bagcine sebebonile ukuthi umuntu nanga umuntu ophuphile. Inhloso yethu ke ukuzoveza ukuthi iphupho ke alifu umnikazi wale saphila. Esaphila, yes. Sibonile ukuthi uZamambo engaze ebathenjini iphupho lakhe singakwazanga ukuthi siyenze. Nkosi yami. Nkosi yami. Sasimela lokho. 2 abantu futhi ababe nolwazi ukuthi is not about uZamambo. Usengenze uNkulunkulu evuse omunye next year. Sifuna vese avuse omunye. Evuse omunye umuntu. Sifuna uZamambo avuse omunye uZamambo. Exactly. Yes, Bona yes. uvuso next year. Yes. Uma kuthi futhi uNkulunkulu akakakwenzi ukuthi ivuse omunye isoqhubeka kuba uZamambo until sesibone ukuthi nanga umuntu ongavala legame. Ngesikhathi sikaNkulunkulu. Yes. Ngiyayithanda leyo. So abantu bengathi hayi 2000 now uZamambo icontract yethu naye yamtshela ukuthi makwenze uNkulunkulu sevuse omunye umuntu kuyongakulimaza ngoba siyomnikeza ithuba wena uqhubeke ube ambassador yomcimbi. Uyaphatha kahle kodwa lonto. Ngajabula kakhulu. Uyaphatha kahle kodwa. Khona omunye umuntu eyokhula. Kuyongijabulisa ukuthi shuthi uma ngiwushiyile kwakhona ubona wamaphezulu hawo. Yes. Yeah, akusiza ukugodla Into yes. Ngabe yayikhulisa. Exactly. Nokuthi kona okwenza ukuthi ukhule uma ngabe I think into obukuyona uyidedela omunye umuntu awuyidedeleli ukuwa uyidedela ngoba nawe uyanyuka uyakwenye nje because awukwazi ukurealize intenza usabheke emuva uyayibona. So nje ukuthi simgqugquzele uZamambo so omama babaphinifu ukuthi impela uma eyishiya lapha akayishiyela ukuthi kuyaphela ngayo. Uma ngabe usumuva awehla ama stepisi but uyanyuka ushone phezulu. Umlungu wake wathi uma kwenzeka uphakama Yes. uyaphezulu awukuboni ukuthi uyaphakama ungambonanga umuntu omshiye phansi. Yeah. Every time makwenzeka uthola profound. level yokuthi uyaphakama uphezulu Yes. ufuna kube khona umuntu ombonayo ukuthi uphansi mase hawu kanti ngiphezulu kodwa ukwazi ukubona uphezulu engekho umuntu obona phansi. Yo, that's profound, So mfundisi. ke iqiniso lokuthi ke uZamambo sifuna ukuthi maye phezulu mase ethi lapha kade ngilapha bathi umuntu sengibekela engakuthathi ngenhliziyo uma si raise omunye umuntu Yes. uzoba ubuso be-event yabo. So ke uNkulunkulu sinathi siyamkhuleka kakhulu futhi siyamkhola ukuthi ngalesikhathi uNkulunkulu ephakamisa uZamambo angamphakamisa uZamambo ephezulu mase isandla saZamambo uNkulunkulu mase sigodla kanje akathi emisa phezulu mase isandla sakhe kanje kuze kube lula ukuthi ube khona umuntu obambelele ekotela kusona. Yes. You know what I love about this? I love ukuthi mina ke I like ukuthi athi umuntu noma ebuke emncinyanya but enza into ezinkulu. Ubabugumede phela manje senonile senomkhaba yabo ukuthi nonkosikazi umphethe kahle yabo. But you know what I love about this? Ngithanda ukuthi uPapa G when I first knew him ngangiye emgcagcweni wakhe ekhaya. I've never seen
amaviyano ila madala ngisipaphathi Ama-V-Class. ama-V-Class amangaka emakhaya. Yabona uMathi akayenzi into yeholo elincane yena. Yabona lesa sigodi sakubo saba sincane ama-V-Class kwathina sasingahambe e-V-Class sangasakwazi ukuphuma ke manje. Sizopakaphi ngoba I've never seen something like that. So ngiyamthanda mina umuntu ozaziyo ukuthi ubani. Yes, I love that ukuthi ubani ngoba when you are being mentored by someone ozaziyo ukuthi ubani nawe zamambo ngeke sana sami iflower limoshakalele nje eDom Pedro neMowe neVevu no 30,000 ngobani loya muntu uyazazi ukuthi ubani nawe uzokinstila kuwena ukuthi ubani ezuzamambo. Okay Papa G, sine competition thina as i-podcast affirmation in partnership ke nama Jewelele Festival, but bekuyi-program yethu ye-podcast ngoba nathi siyayithanda izinto ezesintu no-art and culture, sisebenzisane naye ihlala kahle ntombi. Manje kuleyo competition besicela nje ukuthi sichaze kubalaleli ukuthi kufika usuku sibe sesazi ukuthi kwenzakalani. Over to you Mama Mfundisi. Njengoba esho uMadam Knox ukuthi sitheme siyibona lento kaZamambo sesithe sabuka phakathi kuyona ukuthi obaba involved, sathi mesibona ukuthi ayibo khona nomama bamaphinifa la, okusho ukuthi nathi siyangena la as omama bamaphinifa under i-podcast affirmation. Yes. Sase yasiba khona ke leyo nto ukuthi nathi kuma programs wethu esinawo ngaphakathi sinayo into yokukhathalela i-youth, sinayo into yokufisa ukuthi i-youth yethu iqhubekele phambili kukona konke. In spite of yonke lento eyenzekayo emhlabeni, siyabona ibullying, abantu besifazane, yonke into ebeyenzekayo, but I think siyadinga ukuthi ngoba uyabona lento lezi zinto ezimbi ezenzekayo inedi yenzeke nje isiyapublishwa and indaba ezimbi ziyaspreada and the more zispreada le ingane ezincane ezikhuliswayo zazi ukuthi into nje ngomhlaba wethu izinto ezimbi. So sathi mesibona lesathi no nathi siyangena la shothi ke kwasekufika wona ke uhlala kahle ntombi njengoba kwenziwa konke njengoba sila namhlanje ukuthi nathi siyafuna ukukhuthaza ngendlela esingakhuthaza ngayo ukuthi ntombi hlala kahle futhi ukuhlala kahle kwakho kunomvuzo ngoba nje ilokho ukuthi hayi ukuthi sifuna ukuvela noma ukuthi noma kukuncane noma kukungakanani kodwa okwenzayo Zamambo abakwenzayo nomehlo akwenzayo amaziko kunomvuzo omuhle futhi nakho ukuthi sika sispread indaba ezinhle siya ku spread GBV siya kuspreada konke okumbi but sispread ukuthi zikhona izinto ezinhle ezenzekayo kubantu abamnyama ezenzekayo kwi-country yethu ezenzekayo nje emhlabeni wonke. Yabona usakhuluma nge-GBV Mama Mfundisi, I'm even inspired ukuthi the person who supported your vision umuntu wesilisa. Yes, you understand? Madam usasho njalo. Yes. Yikho into ekunenkinga mhlambe sihlala emhlangano la ko 1510 i-attack nje kuthiwa why umuntu wesilisa bengenze ngani umcimbi weyinsizwa, why sizokwenza umcimbi weyintombi. Yes. Sanganaphi neyintombi ngathi ngase ngiba ne-question ethi kuyenzeka yini udokotela ma ezalisa sasibhedlela kuthiwa uzalisa kuthiwa ngeke uzalise udokotela wesilisa. Yes. Uzalisa udokotela wesifazane kuphela. Manje why ke lento ye-gender ke senizoyiveza mase kwi-event but kodokotela kuma-faculty ahlukene kuma-learning stream ahlukene nikuvezi yini ngisho ukuthi umuntu owuthisha ke akafundisa umuntu wesifazane kuphela. Weyizwa indaba awukwazi kuba neclass nabantu besifazane kuphela. Yeyibani? Yabo. So ke ngibonile ukuthi i-attack yabantu bebezama uku-attack yabo. Mina inspired ukuthi umuntu wesilisa obone
the good thing ukuthi lento yamatshitshi ngiyayisupporta ngizoyigijimisa because sometimes ivision wena Zamambo enganayo umuntu nayo okwazi ukubona ivision there is no vision. You understand ishoyo? So mina I'm inspired ukuthi uPapa G as umuntu wesilisa uthi abantu besilisa, they are not about abusing women. They are not about domestic violence. They are not about rape. They are not about, but there are good men who are in support ukuthi umuntu osifazana unjani uyimbali. Mina I'm inspired Papa G. Ngithi lento yenzile asizale nabanye oPapa G. Baqhamuke namani nama projects abathi lena ke siyenzela ukuthi umuntu wesifazane enze njani aphakame. But nakhona uma seqhamuka abantu abalwisa labo Papa G, thina abantu besifazane we must be able ukuthi silwele oPapa G. Exactly. There is nothing wrong because lento yamatshitshi wena Zamambo ikwazi ukuthi sekunjengoba eseshile kuno wrong omkhulu kuwona ospreadwayo which the good things sezigqibekwe yini wrong. So oPapa G bathi asiveze imbali. There are good things esakhona. Uselapho nje madam. Lento yokuhlukanisa abantu besilisa nabantu besifazane. Ngiyacabanga ukuthi ine impact ekutheni la behlangana khona bahlangane sebelwa ngoba uma ubheka ngisho sikhuliswe emakhaya I think as indle emnyama ifuna ukuthi lento ikibukwe mhlambe ngesinye isikhathi ukuthi as indle emnyama ngisho kukhuliswa izingane abesilisa abakhuliswa bodwa abesifazane bakhuliswa bodwa uma uya emakhaya ungena endlini yesiZulu round thina ke mina ngishadela emakhaya ngiganele emakhaya ngangena nje ukuthi hayi bakoti abesifazane ngala abesilisa basi ngishadile akisishadile nje manje indaba mase singena la nomnyeni wami sisemcimbini kuthiwa sibesihlanganise uyayibona nje leyo nto ukuthi lento yokuthi sihlukaniswe silo divided kube ngathi la sihlanganiswa khona siyizitha ukuthi asijwayelani siyasabana omunye ubona isitha uma ngabe ehlangene nomunye they always ready to attack ukuthi engathi angazi singasizakala ngandlela thile sabantu ukubona ukuthi no you can do this umuntu wesifazane into eyenziwa umuntu wesilisa nomuntu wesilisa angayenza into eyenziwa umuntu wesifazane ukuthi ngisho ubona umuntu wesilisa edonsa ingane yakhe edrobheni I think sisathuka hayibo ngisho ngiyacabanga ukuthi omunye yisa ingane yakhe mhlambe khona emazikweni lapho eyisa mhlambe kuma camps because ukhona omunye umngane wami ubaba wakhe uyena ubaba wakhe omandla kulento yokusupport ingane ngoba uma wakhe uthi hey mina ngisibona isidingo salento but ubaba wengane uyayithatha ayihambise kuma camps and uyabona ukuthi abantu bayathu ukuthi engathi singasizakala ndlela thile sazisa ukuthi asizona izitha sonke sihlanganiswe we can do izinto ezinkulu sihlangene singahlukanisi ukuthi asibonga kakhulu Madam Nos nawe mama mfundisi ukuthi leli thuba lengake nisiphe lona alincane I think ukuthi ubantu besifazane abakhona kufanele befunde besikiphetini kunina why I'm saying that ngoba into ni implementayo namhlanje i challenge generation elingana nani ukuthi you know this thing yeintombi ngoba ni support ani supporteli for ubuka but ni supportela ukuthi no nani nifuna ukuthi emlandweni igama leli libhaleke injalo because this is a legacy yes kule legacy because this thing njengoba iqala ngeke igama lamaphinifa lisale ngeke igama le podcast lisale yes kunabantu abafisa ukuthi into be attack uma sebeyibona ukuthi ihamba kahle kodwa bengayisupportanga yes so uNkulunkulu mina ngiyafisa ukuthi ngelanga anibusise kakhulu ezinganilibali nangelilodwa ilanga. Secondly lento yokuthi abantu besilisa yabona nje nami nginazi ingane zamantombazana ngiyafisa nami ukuthi kusasa ngibe noZamambo wami ozaleyo. I think it's a beautiful thing. Yabo. Yes. So ukuthatha initiative for doing this thing camp for because by the way
I'm supporting a system of uZamambo mina. Mm. Uyabo. Abantu abakwazi ukube clear because of uZamambo, they will never host the event without a company. When a company imphethe Manager. manager uyabo. Yes, But yes. this thing is for uZamambo. uZamambo, Uyabo. yes. Thina singemuva supporting system. Yes. Uyabo, nanokuthi ke kunezinto uZamambo sayingane kuzona. Neyinqumo ezinye ukethathelwe yithini simthethe enza nje ngoba Kusahlena ukuchimela Yabo. petrol. uyahlupha kakhulu abantu bengabona ethi issue nje mina e-office nje sisebenza kanzima. Yes. Yabo, Yes. sisebenza kanzima. Yes. Kakhulu kabi kanzima. Nzima. But ke kodwa ke siyazi ukuthi ke kuyi-challenge esisizayo thina ukuthi let's groom uZamambo ebe uZamambo lokusasa uZamambo is going to be big. Like not like an artist and what, but watch the space. Give me a space of 6 to 8 months She's from now big on. already. Yabo. She's big already, yes. Yabona i-project yakhe we coming with another concept for her ngoNovember. Yabo. Whereby la khona esezobiza ingane ke manje ezenze i-picnic. Yabo. iZamambo Mkhize picnic engahlangana neyintombi. Yes. Yabo. Yes. Then ke ezokuthula official i-documentary yakhe njengoba nibona The whole thing. yeah, yes. iyashoda it's a documentary with an episode. Yes, yes. So ke whereby la khona ke we've got an author ebhala incwadi for yena for since ekhula et. Yes. So ngoNovember we want to launch the book for yena. By the way befuna ukulaunch incwadi yami after the Chain of an Orphanage. Okay. But ngiyayeka because of I want to run You want to focus on kuyena kwabo. Yes, yes. Mina ngibaleke right. Yes, yes, yes. Ngiyenzela Ngalela. ukuthi ethi noma sebathenjeni but we've got a documentary yakhe uZamambo ene-script eno-Showmax enama-episode Angiyambona edlalayo. ubhunu busy. Yeah. All over ubhunu. Yabona. Hayi ubhunu. Shusha. Yes. You know what, for this project kaZamambo kuqashwe o-director abalokhuza ifilimu abawu-2 abaseGoli Yes. abahlezi behamba noZamambo. This script kaZamambo sino director kuma-camp nama-camp ukuthi we need this episode, we need this drama, we need this yabo. Kuno director Ayabonakala ababuya kodwa. bezolokhuzana. Yes. Ingakuvela naye noma kuthiwa uyacula uhambaphi une-mic yakhe ayifaka kuze yena ezwakala ngoba Yes. inhloso enkulu kakhulu ngayo inhloso Yes, yeah. yena. Oh, that's So kule beautiful. documentary yakhe eserious. So bazoyibona nje ilokhuzana le event le ngoba kusho documentary kaZamambo Mkhize izohamba ibizo ibheke uShowmax. Ayi Netflix. Ngiyayibona na Netflix ifika mina. Phela hayi na Netflix. Thembe kodwa sithatha uShowmax. Okay, no. Yazi Papa G, yazi into engiyithandayo, ngithanda ukuthi sithene sisukuma sithi simemeza sithi Papa G, sithi you know baba uQwabe, sicela ukuthi sihlale phansi nawe sibonisane ukuthi nathi singasupporta kanjani. But what I loved about it ukuthi when you sat down with us, you were like no, I do understand ukuthi ngisebenzisana noZamambo imuna engiphusha ivision, but i-credit ayikho kumina kakhulu. Wathi ikonomehlo ikonomehlo abarana amaziko, ikuyinduna, ikwamaqhikiza, ikulabantu abalaphayana. Wathi madam ngicela nabo bangashiwa ngaphandle. Whatever enifuna ukubeka etafuleni ngoba nabo badlala irole enkulu ukuthi uZamambo azabe la nabanye oZamambo abakuphi akumaziko ahlukene onomehlo. I think kune structure phela ngithi yonke into ine structure. Kuno CEO bakhona no COO bakhona yonke into. Papa G, can you just tell us about that ukuthi when you said to me ucela nabo singabashiyi ngaphandle wawuthini? Ngibonile ukuthi ngalesikhathi nifike ngabona ukuthi bafethu kuningi ngempela enisipha khona thina njengekhampani yaka Fast and Quick. Yes. Futhi nisilekelele kakhulu bafethu. Initiative enidlalile inkulu kakhulu. Siyambonga nje uNkulunkulu ngani. Secondly sabona ukuthi ama benefits nisizwezona makhulu kakhulu yabo. Yes, yes. Ngasho ngathi mina ngoba ngisakwazi ukulala ngidlile yabo. Yes. At least ngcono angingabenefit mina kakhulu. Cool, yes. For this thing akubenefit uZamambo, benefit nabantu abeza ngemumva. Sathi no. Madam,
lezi zinto lezi ezingama figures nanani enifuna ukuzipha zona, why ningavele nganikezi mhlambe eKZN yonke? Yes. Let's select iziko Yes. elizovotelwa abantu. Abantu, yes. Iziko. I was so inspired. Yeah, it yes. is a big competition. Yeah. Ekumele I think uthi open line yakho ufuna ivule nje. Fale ivule nje khona soon. Yes, Yes. soon, Yeah. yes. Yes. Then sizoba neziko iKZN yonke elizodla umhlanganiso Yes. elizothola iaward yalo ezoba ama figures Yes. engizokushela kini engafuna ukukhuluma ngakho. Yebo. Sibe nenduna ezoba induna kazwelonke Yes. iside uZamambo. Siyamkhipha out. Iziko likaZamambo Asimfuni kwi-competition. competition iziko laZamambo 1 liyaphuma, onomehlo bayaphuma, induna ziyaphuma, intombi Zamambo la nje. uZamambo akhona. Siyifuni. Yes. Okay. Okusho ukuthi ke izike elizovotelwa esolibona ukuthi abazolivotela bona abantu singakhethi thina ukuze abantu bengazizondi. Yes. Ngibonile uZamambo ukuthi mase kuthiwa asikhethe thina uZamambo engachema ngoba ade seNewcastle akawuvala umlomo uthi angazayibona into enje eNewcastle. Serious. iCampus Bese eNewcastle. Newcastle. Shembe. Hayi Hayi ungayipromote. Papa G. akavale ngempela. Ungapromote. Ay. Ngivalile. So asothola iziko Induna. sithola induna. Nomehlo. Abayazi ke intombi ukuthi ke ubani induna abayithembile Yeah. engabamela. Abadubula ngayo. Abadubula ngayo ba. Abadubula ngayo. Striker senduna. Sisenduna. Nathi induna. Yes. Beside uZamambo. Yes, asimfuni uZamambo. uZamambo angekho la competition. Mase kuba unomehlo. Unomehlo, yes. Onomehlo ke baningi kakhulu onomehlo eKZN. Kodwa ke abantu abayivotele bona unomehlo. Besho ukuthi unomehlo usibani bani. Uyabonga. Yes. So ke okusho competition yethu u3. Best induna, best nomehlo, Best iziko. best iziko. Yes. Yazi bengicela Zamambo. Bengicela ama prizes. Singawakhiphi manje. Akaswayeke. Asingakhiphi Akube manje. yi-surprise. Akube yi-surprise. Surprise. Ngoba bazoqhuleka vese. Akube yi-surprise. Sababela ukuwina ngibe induna. Ngiyabona uZamambo uyafunda lapha Mina engakusafunda. nje ngiyabona ukuthi awema ngibe induna ozoziwinela nje. I podcast namaphinifa iqinisa abalenzela induna unomehlo Nomehlo. iziko. Yesiko. Ayi. Nami ngize ngathi mase ngifunda ngiyakhumbula ukuthi u-project manager they phone me emphathi cela ukucheck i-email lapho I forward something uma sengifunda ngithi na ama benefits angaka yabo ngasho ngathi ke kodwa ke ngoba sibuyisela kubantu that's why ukuthi ke nalento ngithe masihlala phansi nani ngajabula kakhulu ngoba no MTN nawo uthe ngosuku lomcimbi uzobuwinisa imali cash. Siyabonga. Yabo. Yes. Into engijabulisile ke leyo ukuthi okay i-podcast yethu uthi iwinisa ngapha Nathi lezi siya- ama benefits uMTN unesamba esingangobaba uyobuwinisa abantu intombi cash ubuza umbuzo phambi isandla kuvotwe unikeze isheke same time lisabele kuwena. Abawela ukuba intombi. Nabagqama masebawabawele kwabona. You know, Papa G, we are the best podcast in KZN, podcast affirmation. much. But we are humbled to be associated with Quick and Fast, with Yes. abo MTN, with abo Amaspala weTheku. Yes, Nje, we are amazing. to us it's an honor. We do work with some of the stakeholders, but to be part of this significant yembali yamatshitshi, to us it means a lot. Sithi nje sibonge nakuwena ukuthi ungayicabangeli wena kuphela uthi ngicela sibheke nezinduna nonomehlo namaziko so that noma sesikwenza next year kube sekukhulile futhi sekukhulu lapha it shows umuntu ongagombeli kwesakhe kuphela ofunani a leader ethi ngifuna ukuthi engikudlayo ngikudle nani yes nabanye community yami. Over to you Mangifundisi Sesivala. Hayi sesivala sithi asilindeleni olayini bokuvota bazovulwa sizo communicator
sizomcela noZamamba ukuthi naye aqhubeke asiphushele kubango ukuthi nami ngumgo Omnje, njalo ngikhona la. Ngobani? Asiphushele komgo ukuthi kuzovotwa kanjani kodwa nje soon sizowuvula ulayini siqale sivote, then mase yawina-ke bawine bonke abantu abahamba phambili. Siyabonga kakhulu mfundisi. Amen. Siyabonga Over to you, kakhulu, Zamambo. No, mhlawumbe ke ngibakhuthaza nje umngu ukuthi makuvula le competition lesekuqala kuvotwa umuntu angayekeleli ngoba into engiyibona la Jehova wema akuleni phethe lodwa ehlaba babona maphethe la awu3 awu20 ezoyinina lana yacabanga so nje bavote bayimisele ngoba into lana ake uzithole umuntu manje Ayingeke. ngiyithole umuntu manje Ayingeke Zamambo. siyabonga kakhulu nje boma ukuthi support Yes. kuyasijabulisa ukuthi sibona abantu abangaphambi kwethu abesifazane abaseke into esiyenzayo kusinikeza nesibindi sokuthi nathi masifike mama lento sofika la omama abafana nani Yes. sikwazi nathi ukubheka emuva support abeza ngemva Nabazi izinto futhi. Uyabonani? Nabaseyintweni. mina sengizibonisa zoba mama onjani Mfundisi, sesivala over to you. Asibonge kakhulu komama bamaphinifa. Mina nganithanda ngiqala ukwenza ivideo ke singakahlangani. Nganibona nenza ivideo nifaka amaphinifa ngazi nani sekuphi. Mushroom Lounge. Nangingekho mushroom but I think to Dr. Ngobo sort of wayipostile nifaka Oh amaphinifa. yes. How nithi issue ngathi na how. yes so manje Ngaba reposta labo mama ngabathanda nje ngathi na. Labo mama abagqoka amaGucci namaphinifa. Sikaza mama mama wabake Abake labo mama bafaka umaGucci bona phela. Labo mama laba ithini into yakhona yabonga. So siyabonga kakhulu usinikeza leli thuba futhi nokusebenza nani cha kusijabulise kakhulu nisiphethe kahle Yes. siyamthemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi lento esiqale namhlanje noma lesayiqala ngalilalanga Yes, sisayine contract into engami Yes. yokuqhubeka kuze kube phakade so nje ngithi uNkulunkulu akanibusise eniqhubekise phambili abantu ke i-open line uma ivulwa abavule abavote ngoba amathuba lawa atholwe la athole la uyazi ukuthi yabona kube thina sinomona besothi kuthina hayi ngeke sicela ukuthi lezi zinto lezi MTN lemali lengaka more than 100,000 enfuna ukuyinisa abantu iletheni kithi uyayizwa lonto nani ngoba uma calculate lezi zinto lezi enilo kuza si more than 100,000 yabo enizoyiwinisa abantu yabo bezothi hayi lethani la ngoba imali siyayidinga yet imali event will never run event without money. Money, yes, yeah. Kunezinto ey'dinga cash up Yes. front. You'll never depend on sponsors. You need a hard cash for run event. But kodwa asibuyisele nathi emphakathini ukuze laba bantu labezobona ukuthi it's not about thina. Yes. Mina noma ngangathola lutho owami umvuzo sezulu. Usezulwini. Yeah. Ngingathanda ukuthi mfundisi angikhishwe Yes. ne-team yami ikhishwe khona abantu bezobona ukuthi i-event ayikho ngoZamambo Yes. ingamatshitshi wonke Wonke. so nje kwangijabulisa kakhulu ukuthi kuthiwe nje Zamambo eceleni Ngathi nje ngakubeka ngathi wathi waqala wanga-understand-a ke. Yes. Mangithi Zamambo inkanyezi yokusa iyaphuma ngeke ikwazi ukungena Yes, yes. ngeke kwazi ukungena nawe ngeke kwazi ukungena wathi Awu, Nkosi awu yami. kanjani ngathi mina phela uyazi ukuthi vele abantu basuke bevote Singayi. befuqe wena ngenxa yokuthi bafuna Injalo, ukusupporta wena yes, mase kuwini bayasiyenzelela Yes. so Yeah. izulu kaZamambo nomehlo baZamambo uZamambo induna aba-out Oh abangena yes. Oh yes. uzongena abantu abanye Abanye baseceleni, which is it's fair. Yeah, it's it's very fair. fair. It's fair. You know what I would love to see on that day, Sesvan, uBab Gumet, izayoni zakhe zizoshaya nje. Ezithi? Zizoshaya yazi ukuthi nje. bedem ngifune umuntu oculayo oyinazaretha Yes. kwistilisa shimba ngisendeleka bambalwa ngahamba ngafuna izayoni Yes. ngaze ngifuna abasindiswa Yes. kwi-gospel industry Yeah. yazi why I want to break that umbilical cord yemoya Oh, nice. you know Yes. ngoba mawusuke uzothinta into ehlanganisa into enabantu anomngcwele uhlezi kunomoya Kunomo, yes, yeah. so to ukhatha that ama-spirit nama-principalities uyabadinga vele abantu abazothandaza Yes. abanye abantu bakholelwa-ke emthini ukuthi kuchebe into lezinani nani sinasikholelwa nasemthandazweni khona umuntu Injalo. ongasho nje umhlabelodwa akashembe
umcimbi uthi Yeah. ube tight, yes. usho umuntu wengoma elokhuzana eZayoni uzwe imoya ithi uyabo phinde kusho umuntu wegospel imoya ithi Ithi injalo. into lapha naye sizothi imoya yonke iyathobelana Iyathobela injalo. Iyathobelana. Amen. Yes. asifuna umuntu ovuka amadlingozi lapha sekunani Aya asifundile. Ngakho nje sithe Asifundile. masihlale phansi sikashe mathi that no let's go to ama-genre lawa okukhona ahlukene siba-invite sibanikeze i-platform Platform. futhi nabo ngesikhathi esiright lesingena khona abanye abantu Abantu. uyabo Nawo Yes. nabo bamukele bamukeleke futhi. bebe right Babe right, yes. lana ngakho sithe we want to develop a new MC no MC abasha bazobe qala nxa abantu babona bephethe uhlelo la Yes. Bazobe Italent elisha. bonke kuma stakeholders abantu abazobe bengama supply chain bonke ama supplier bethu from ma decorations caterings uzobhidwa for inkampani for bantu abangama church abantu abazobe bedayisa ubuhlali ukudla ngaphandle oma voice roll ngaphandle abantu abazobe ngama church because we want to develop abantu besama church bebe also ma business kusasa Yes. bethole opportunity yabo angithi soyazi ukuthi kunengane ethola ukuthi esikoleni kubo abamile kahle ngokwezimali akekho umuntu osebenzayo Yes. angithi beyichichi manje sizokwazi ukuthi ngihambe order thenga ama chips amakhekhe Yes, yes, nama yes. drinks Yeah. uyodayisa lapha mayiqeda ukudayisa uzothola ukuthi ehambe eyothenga ukudla i-braai pack ekhaya kudliwe Yes. yabo so la noma beyizingane nje kanje umsebenzi wethu thina awusomabhizinisi ukuthi asibagrumeni bebe osomabhizinisi kusasa esiqhenyayo Ethi iqhena ngabi. namanje bakusekhona osomabhizinisi enimaziyo oyitshitshi namanje usayitshitshi asondele inbox zamambe inbox emini esho ukuthi yena usupply ngani Yes. ungasigoqiki ngoba sizokubamba Ngizokubamba, uzamamba uzamamba into bangayazi yabo Yes, yes, yabo so yes so ke i-opportunity enjalo ke esivezele for abantu abasha ngishilo ngathi this time around o-MC bengangizono stage manager Yes, yes. look this time we don't like all stage manager laba abaziwayo abagolozela ama-artist Na yonke into, yes. yonke into ngiyakusho nje lokhu iyazwakala abazobe bengekho sizothola stage manager abasha New faces. New faces. New talent. yes Yes. to abantu o-MC abasha yonke into la yintsha laba baziwayo ukuthi akwenzeki kube khona imicimbi besala lokhu bazosala ngoba sifuna ukuvundulula o-MC abasha abangamatshitshi yonke into yethu si-grounder from kwi-structure sesha You know, I love this. You know, when I said this is bigger than the vision itself, and we came up, Tina, as Mama Mapinifa, with the membership, yani, ye card low Mama Bamapinifa, ukuthi membership, you pay 20 rand every month as a member, yani, Yamapinifa. I would like to see itshitshi netshitshi angikhathali Papa G even kuthiwa likhokha 5 rand a month noma likhokha 10 rand a month leyo nto izokwenza ukuthi i-vision we will never ibe nama-hiccups whenever you consider those people abama-service provider it must be someone one-membership othi ngiyimember yokuthi iyamatshiwelele yokuthi uma nibheka niscout service providers talent akuba umuntu ophethe ikhadi lamatshiwelele ukuthi nakhona for that person ngoba upassionate ngevision u10 rand yawufaka every month ukuze into njani iqhubekele phambili. Interesting. See podcast affirmation siku round table sithanda ukubonga kubabuqwabe sibonga uMamZamambo uMamZamambo phela uyi-future sesamkhuluma manje usayinduna but siyasibonga kuZamambo ozoba uMamZamambo. Yes sithi siyabonga kakhulu over to you Mamfundisi siyabonga, thank you so much. Siyabonga. Thank